nga-decide ukuthi ngihlukane naye. Kanti lokho ungakwenza wawenza ngaxola nje. Phela wena wakwenza ngaxola kodwa ngingaxolile. So all along nje ngizana nato ngislim. Cha ingoba phela nami ngale nkathi ofeba kwangekho mnandi kimi. Engakusho bokuyichithela isikhathi. Hayibo. Lentombazane. Mina phela angibengasho ukuthi siza la ukuzona. Nami bengizochaza, bengizokhipha ongaphakathi kwami. Akekho engithandana naye sisi mina. Hayibo. Into enjani? Ngithandana for success. Cha wena ngangithandana nawe. Ayikho into bengakwenzela. Sahlukana. Nawe ngathandana nawe wabona ukuthi febe. Sahlukana nawe. Into yanini le? Phela mina. Shuthi wena uhlukene nabo kodwa bona bazi ukuthi wena uthandana nabo. Yebo sisi, kubuye kucishe kube into kanjalo. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje-ke sivakashele umfowethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhethiwe ukuthi azafinyelele kuyona le show le. Sawubona kanjani? Ngaphila njani mama? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi ngibala khona isibongo laso ukhona. Angumzandile waKhumalo ma. Mzwandile Khumalo. Yeah. From Mlazi. akuphi emakhaya akho? Amakhaya nawo ma. Kanjani? Ama-parents akho aphuma Stenga. Oh okay. So ngicela ukwazi-ke ngobudlelwane bakho la buqale khona. Nihlangane ngumuphi unyaka, naqala ukuthandana and beniphathane kanjani? Sesinesikhathi sithandana sinajo sisi ngiyaqonda njengo 6 manje ma. Okay. 6. Yeah 6 years sithandana. Ngiyacabanga ukuthi seniyazana mhlambe ngokuthi umuntu nomuntu i-character yakhe injani mase ku6 years. Yeah ma into engayazi ngaye ukuthi qala ukusola manje obe seninezinto ezenzayo engayiqondala. Kwenzakalani? Kahle ma Just sengithandana naye into engamenzeli yona yabo. Unanis business le salon unenitafula eThekwini. Futhi yena bedayisa itafuleni lakhe eThekwini. Okay. Kodwa manje asangeni asadayise nosisi amdayisela. Mangimbuza waye uthi ngoba senongena ngama weekend. Uyafuna ukuthi khona la ifunda khona uthi seyangena ama weekend. Kodwa manje angithuli kahle. Nefoni yakhe sina namaphini mengimbuza amaphini awani uthi ngizile ngenza kubo zingathinta ifoni yakhe. Ngenza kubo? Yeah. Nina abantwana? Asinabo abantwana. Okay, and akuyona into beniyikhuluma leyo. Akuyona into besikhuluma. Manake manje mawukhuluma naye nje uchecka ukuthi ume kuphi ithinto yakhe ukathini? Ngiyabona ukuthi ngathi sekukhona la. Usathanda kona ukuba nako ubudlelwane ngokubuka kwakho? Kusafana kuqala. Okay, sekunomehluko. Sekunomehluko. Wena usathanda wena? Mina ngisathanda ukuba naye iyonto engibekele ekhaya. Ayikho mhlambe into owamenza yona mhlambe wangakwazi ukudlula kuyona ngokuphelela noma ngakuthiwa waxolisa kodwa walimala ngalendlela ukuthi ayisekho nje into ayimisele ngayo enawe phakathi? Ngokwama akukho ayikho into engamenzeli yona imphatha. Akaza kubamba nomunye umuntu? Akaza ngibambe nomunye umuntu. Okay. Okay, so if uthola ukuthi okay vele unayo umuntu vele ubusy vele usenayo umuntu amkhiphela amagama athi uyamthanda, uzokhetha ukumshiya umali noma uyaqhubeka uyahlala? Uthi angakazi mama ngoba naye lengane ngiyayithanda. Okay. Mina ngisafundiswa ukuba naye. Hayi, mfethu, kulungile ngixhumanile naye. Ukhona and uhamba nomunye umuntu. So ngicela ungenza isikhathi sincane ngikhulume nabo. Ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda sibe sonke. Ngiyacela usisondezele bona. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imoya
izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop e-Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 a.m. shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle insebenzo eyikhona ithi ngikubalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Sanibonani ninjani? Ni-right? Ngi-right nami. Ngicela ukunazi, ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuwakhona. Mina igama lami Anathi ngokagwala isibongo. Ngihlala etown eFlatini. Okay, amakhaya akho akephi? Asendwedwe. Alright, ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Mina igama lami nguProfessor Ngamkheze usuka eMlazi. Okay. Yini oyithanda kakhulu ngobhuti? Ngimthanda ngoba uyangipha isikhathi futhi mangimdinga uhlala mangimdinga uyeza kumina. Uyakuvumela ukuthi ukwazi ukungena efonini yakhe nanoma nini mawucela? Akathuki mawuthatha ifoni yakhe atatazela? Sometimes ukanginiki. Kodwa ngamanye amalanga ubuye abe angafoni nje unefoni yakhe. Yini ndaba? Maye phela sister umuntu ifoni kahle eyami eqondene nayo. Yena uyibuka ngaleso sikhathi mhlambe ngiphethe yabo konke engiyenzayo sengayibuka, kodwa asikho isidingo sokuthi ayibuke separate. Kodwa ifihlileni? Ayikho into efihliwe, kodwa nje umthetho usho kanjalo. Umthetho kaba wakho? Umthetho engawubeka nje mina. Okay. Okay. So the time kade niqala ukuhlangana, wathi kuwena usingle noma wathi kuwena likhona ibhungu elikhona empilweni yakhe? Wangitshela nje ukuthi uyedwa nje nami engakho ngaze ngaba nomfutho ukuthi okay, uqhubeke ukhulume naye. Alright. So mhlambe ngabe uyintokazi enenkani ufuna ukuthi gcine yena njalo noma usisi nje alright kuwena uyakwazi ukulalela unje uyakwazi ukuhlonipha? Umuntu opholile nje ubumbona nje mase uphole kakhulu, umuntu nje ezithandayo, umuntu nje unomoya ophansi nje nane personality yakhe ikahle nje. Nesikhathi singana nithandana? Mhlambe sesino6 months kanje. Okay. Siqalile. Okay. Wathi kuwena unomuntu kade nihlangana, niqala ukuhlangana noma cha? Siqala ukuhlangana wathi unayo umuntu. Okay. Kodwa into yabo complicated. Okay, wagcina eshonipha umuntu walandelela noma awuzange uyihluphe? Angizange ngiyihluphe because uwasho ukuthi into yabo complicated. Okay. So mabelungisa izinto beba right, kuzoba kuyena ke lokho ukuthi wenze njani. Kodwa wena uzoqhubeka uhlale ku relationship? Ufila kanjani nje ngomuntu okujolelayo? Angisho ukuthi yena uyakujolela, sengiyazibuzela nje kwi relationship osokungena kuyona and bakujolela uthola umuntu unomuntu wakhe. Ukufule kanjani usheshe ufuna ukuqeda izinto noma uyalandelela uthola ukuthi mhlambe yini le engaka etheni kakhulu ngalo muntu akujolele ngaye unani wena lo ongenayo? Ukuwenze njani? Kahle kahle mina ngumuntu onenhliziyo encane.
Oh, udinwa So manje. ya ngidinwa manje. Okay. Mengithola nje ukuthi angijolela ngiyenza nje yonke into ezokudestroy. Oh, okay. Uyaziphiniselela. Ngiyaziphiniselela. Uzwile? Angizwa. Shutha awulenzi iphutha ke. Hayi shutha ngilenzi. Makunjalo shuthi naye akalenzi iphutha. Oh, okay. Phela vele ya. Mongalenzi nawe naye kudingeka ukuthi naye akangalenzi. Hayi into kanjalo. Eish, so mase kwenzeka uthola ukuthi udadewethu unomuntu vele. Akunandaba noma umfice ethana naye wakufihlela noma uze emva kwakho wakufihlela futhi. If kuyenzeka uyamthola ukuthi ubatasa nomunye ubusy. And uyababona ukuthi labantu laba bayathandana. Ungakhethani? Yini esemqondweni wakho? Ngathanda ukuthi kube inkinga my-sister kakhulu ngoba manje seziningi izimo edlule kuzona kuwo lo 6 months lo. Ayi manje ngathanda ukuthi kube inkinga ngoba manje useze wangena nami enhlizweni yami lo muntu sengimthanda ngokweqiniso. Yes. Mase kuthiwa kuvela izinto ey'kanjalo ngabe ungiphula umoya. Ungaqhubeka uthanda naye? Ayi angiboni Amlahla. Ayi ngamlahla. Okay, ulahla umuntu omthandayo. Ayi maye phela shuthi akangithandi maye kwazi ukuthi kube khona omunye umuntu amthandayo eceleni. Ayi shuthi angithandi. Ayish, kulungile. Okwamanje ngicela ukundlulisela isipho senu noba uthu sisazophinde siqhubeke sikhulume. Kodwa kwamanje nje ngicela niphameni nibhenga la ukuze ngizokwazi ukuthi ngilande isipho senu bese siyaqhubeka ke. Hayi inkinga. Ngicela ukuthi nisondezele isipho. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele isipho usibeke ngala. Ngicela niphendukeni dadewethu ahlala ngala mfowethu ahlalele. Alright. Yes. Ubani ukuthi ongena manje? Ngizwandile. Ibuphi ubudlelwane eninabo noba uthu? Oh, ngizwandile ngangithandana naye. Okay, kwase? Wase wangifebela. Decide ukuthi ngihlukane naye. Lokho ngakwenza awenza ngaxola nje. Phela wena wakwenza ngaxola kodwa ngingaxolile. So all along nje ngizana nanto ngisesilimo. Cha ingoba phela nami ngalenkathi ofeba kwangekho mnandi kumina. So I decided ukuthi nami ngenze lokho wakwenza nawe. So kungangitshela ngani ukuthi uzungibhanqile lethi khona la. Bengisazokutshela mengithola isikhathi ukuthi isikhathi esiright bengikasithola. Uhlangane nini nalo bhuti lo ngicela ukwazi ukuthi isukaphi into yakho naye. Kwenzakalani ngi-understand ngempela mina ngilahlekile nje ukuthi yini yenzakala. Oh, ngizwandile lona sesino 6 years sithandana naye. Kanti ukuthi yena, kanti uprofessor yena? Uprofessor ngihlangane naye esikoleni and sesino 6 months sithandana naye. Pho indaba ungamtshelanga ukuthi unayo i-relationship okuyona? Leyo nto engixoxa nami my sister ngoba phela umuntu ngimthola mina wangitshela ukuthi usingile Nami sengibona umuntu nomuntu athandana naye sayidini. No, ingoba angithi wena ngafike ngathandana nawe wabona ukuthi feba. So mina ngangasathandana nawe. Ngabona ukuthi angithandane naye uGayi. So naye wenza lento wayenza same thing apply wangifebela. So kuyafana nokuthi naye bengathandani naye uGayi. Kodwa usaqhubeka unaye empilweni? Engakusho bokuyichithela isikhathi. Hayibo. Le ntombazane Mina phela angibengasho ukuthi siza la ukuzona. Nami bengizochaza, bengizokhipha ongaphakathi kwami. ongaphakathi kodwa manje into ekanjena yenziwa kanjani ibizwa ngani lento yenza wena Cha bengisayifuna indlela yokuthi ngichazele ngayo lento le. Kahle kahle uthandana noba? Akekho engithandana naye sisi mina. Hayibo. Into enjani? Ngithandana ngapho success. Cha wena ngangithandana nawe. Ayikho into bengakwenzela. Sahlukana. Nawe ngathandana nawe wabona ukuthi feba. Sahlukana nawe. Into yanini le?
Ngoba phela mina Shuthi wena uhlukene nabo kodwa bona bazi ukuthi wena uthandana nabo. Yebo sis, kubuye kucishe kube into kanjalo. le ntombazane ithatha kancane le ngisho kuthiwa into enjalo uyithatha ibizwa ngale nto yenza. Kodwa yini eyenza ukuthi mengicela ukuthi ufike kwi live show ukhethe uprofessor? Why ukhethe yena? Ngoba uyachaza ukuthi wena waphuma kwi relationship ungamtshelanga yena. Yena wazi ukuthi niyathandana. Why ukhethe yena? No, it's because of uprofessor. Angazi ngiyachaza ngithini. Usamthanda? Yena ibisakhona le nto leya. Okay. But ngathola lento engiyitholile manje naye ngabona ukuthi ngiphume kuyena. Why bungambuzi? Why bengaxoxisani njengabantu abathandanayo? Why wena uma wahethe kanje uqhubeka umuntu umtshele sonke isikhathi usuyamthanda kodwa usubhongcukile nje usuvele waphuma nje straight? No, phela nami ngisuke ngifuna ukumzwisa lento le asuke ngizwiseyo. Nakumina kusuke kungemnandi. Oh. So buzoza umtshele nini ubhuti ngala ukuthi awusafuna ukuba nayo relationship nobhuti futhi ngala buzomtshela nini? Umzwandile yena bengisasidinga isikhathi but yena bengasanginiki isikhathi. So iyona ke indlela into engenze ukuthi ngingakwazi ukukhuluma naye. So akhethe ungishiya nje ngenza isilimo sakho mina ngazi ukuthi ngisathandana nawe kanti nawusekho kumina. No, mina bengazi ukuthi angisathandani nawe. Kusho ukuthi wena ubuthandana nami. Mina into yami imisa kanjani ngoba sengibona sekukhona abanye abantu futhi angisakuthembi phela futhi kukhona umunye futhi ongekho kwala. Ngoba sekuphuma umzwandile singabazi manje. Mina into yami imisa kanjani mina? No, nawe bengisaza kona ngizokuchazela ukuthi into ayenza angithandanga. So I decided ukuthi ngivele ngithule. Yeah. And futhi angazi ngizothini ngalokho. Uthi inqubela phambili. Nami Kufanele kwenzekeni kusuka manje ke phambili. Yona into engifuna Mina ngisathembi manje. engizokwenza ukuthi ngihlukene kubo angikhethi umuntu futhi kubona bobabili. Awusathandi umuntu kubona. Angilutho. Sathanda umuntu nje kubona bobabili. So abaqhubeke nje nezintombi zabo lezi esebeqalile kusona. What about yonke into esengikwenzele yona mina? For 6 years ngithandana nawe namhlanje kumele impilo. Nami ngaxakeka for 6 months onke. No, phela ungayithatha phela izinto zakho uhambe unikeze intombazane uma ukuthi kanjani. Le ntombazane yona iyajwayela le ntombazane. Deserve promise. And it deserve induku yena. I deserve induku. No. Deserve induku. Ngiyacela uthe isakhona le yanto. Ngicela ukubambelela kulokho ngoba uthe isakhona le yanto leya. So awubonje kukhona ongazama naye. Mekukuthi khona ngicela usuku umthathe mase uhamba naye. Lutho akekho engazama naye ngoba bese ngishilo ukuthi ngiright kubona bobabili. So nje mina ngizokwenza ukuthi ngivele ngihambele nje ngedwa. Bonakala ukuthi ayekho umuntu engimkhethayo. Awukhethi umuntu vele sidala nje. Angikhethi umuntu. Usho 100%. Okay, ungaphuma wedwa. Buka lapha ekhaya, ngiyathemba ukuthi uyazibonela nani ukuthi ngiyaqala ngqa ukuvuma ukuthi umuntu aphume yedwa. But ukubeka kwacaca and asikwazi ukuforce lutho, asiforce. And umuntu ufunda azafe ngempela. Mina bengingazi ukuthi kanti uyakwazi ukuphuma ku relationship ubusakuyona. But ke izinto ziyenzeka. Nakho ngiyaqala ukubona today. Ngiyacela lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.